endaweni ekuthiwa kungenwa kuso. Iwudlala kungena kwabikanye endaweni engcwelengcwele kudabuka isihango. Uyafohla uJehova, uyafohla uJehova uhamba abantu. Usha ngicela baba umthelezi usondele kodwa uzayi-introduce ispeaker. Ashana ashana Jesus hlushwa iphimbo lami ngoba lilalanga manje. Ashana hasa kodwa unedethi sithi konke kuyenzeka okwakho kholwa nguJesu, kholwa nguJesu. Azima ngicela ungifundisile baba uBishop ngifika kule ndawo ithi baba ngoba kugcwele abazalwane nje la athi khululeka nomhlaba uyalizwa izwi uzobamangalela bazonyathela kuwo. Ashana hashene kepeya taya tala ana mama shene kepeya tala kopaya ta oshama kapaya ta. Konke kuyenzeka, konke kuyenzeka ba. Yabuzwa buye kuyenzeka kodwa kana usondele ngaphithi kibhodi uhlale phansi khona nguJesu mandala uNkulunkulu kuyenzeka.
inoma kumnyama kodwa kuyathanga. Yebo ngiyakhanya, yebo iyavula ngona mina. Yebo ngiyakhanya, yebo ngiyakhanya, yebo umuntu ongabekezela ushapha yatha wabazalwana kuyathanga. Namasama squadini sathuthi lobu asesaba kubi ngoba yena unathi, ngoba yena unathi ushapha wabazalwana, wabazalwana, wabazalwana. Usasungazile wasabu nangaphambili kunakele isandla sakhe phezulu. Wabazalwana bami konke kuyathanga. Sonke egameni likaJesu okwazi ukuvula umlomo wakhe avule umlomo wakhe, abakwazi ukuthi siyabonga bethi siyabonga, abakwazi ukuthi haleluya bethi haleluya. Ikhona kodwa into ongayisho, vula umlomo wakhe ushaya umoya ongcwele izandla kakhulu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Abafowethu sikenza kangcono kunalokho. Ake ngizwe umsindo, ake ngizwe umlilizelo, ake ngizwe abantu ababanjwa ngamandla kaNkulunkulu. Sesikhona bafowethu, siyazwini lenkosi, siyazi ukukhuluma kaNkulunkulu, siyazi ukusho kwakhe. Okokugcina ke simshayele izandla kakhulu umoya ongcwele olwakho Jesu. Kulesi sikhathi samanje